Nina bekhashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nobhabha ekhanda sibingelele ezansi nasenhla la kufinyela khona umabona kude wenu bizwa ukuthi Black Life TV igama lohlelo ke impande esama Africa igama lami ke sichaka ngokwaluqa hleli seshiqe phansi sifuna ukuzwa indaba zabantu nokuhamba kwabo eindabeni zokuthwala nemkhuba kabayigila esibagaxelisa manje esibenza bavele kangaka obishini asikhulume sabeli sethu ke sizwe ukuthi ngabe sithamunda indaba ezithini namhlanje sithini isigaxa ezenaso siyabikela ntombendana. Yebo. Niyaphila ba? Siyaphila njani? Ngiyaphileka nathi. Ubani lo? NguThembisile Ngwagigaba. Okay. Siqale eqaleni ke gogo ngoba kuyathusa ukuthi kufika intombi endala namhlanje jwalo kufika abantu abathe kuba bancane. Esingazi unane nemkhutshana niyenza. Ake sizwe ukuthi ke kwenzakalani from eqaleni ukuze kufike egcine. Ekhaya la ngizalwa khona ngizalwa eSithenjini. Mina ngwakamamkhulu kwakhona nomamncane. Mina kuma wami su5, umamncane bawu3. Okay. Ekhaya kwakunomkhuba ukuthi njalo ngo3 siyavuswa siyakophalaza. Kodwa sasingazi ukuthi kwenziwani. Njalo siyavuka siyophalaza zonke izinsuku siyavuka siyophalaza ethu baba uqinisa impande yasekhaya. Uthe uma sekushona ubaba noma wami walandela kwaqala kwanoshintsho. Abanye bashada kodwa kwangahamba kahle emshadweni yabo mina angutholanga umshado abanye babuya. Kwacaca ukuthi mase befike phambili la befike khona engathi lempande engathi iyababiza ibabuyisela ekhaya. Waqala lapho kumehluko nje nathi sahlakazeka kwangezwana. Nabafana bashadelwa kodwa kwalokho kunalokho ukuthi lempande iyasebenza iyasebenza. Nomamncane naye waphinde walandela. Kwasala ekhaya kwanzima kakhulu kwamuncu. Manje abanye sebeshonile nabantwana okwabazukulu bethu nje bayahlakazeka. Abanye bayabamba ngala bathi bazama ukuhlanganisa impilo ayihlangani. Kunzima nje ekhaya kunzima manje okungihlupha kakhulu. Abazali abasekho mina kaze ngize nguthola umshado nginazi izingane. Kodwa manje sekusengathi ngabaqoqa bonke laba noma ke ngingasakwazi ukubaqoqa abanye sebashona. Kwaphela fanele ukuthi ngibachazele manje ukuthi ekhaya kwakunesimo sempande. Angikwazi ke manje ukubaqoqa okunzima sengisele ngedwa omdala akekho omunye umuntu okhona manje omdala. Oshona ungala kubizwa mina, oshada ungala kubizwa mina, oletha umbondo yonke into konke nje kusemahlomba. Kodwa ke bengifisa ukwenza ukuthi ngibabize ngibaqoqe bonke ngibahlanganise ngoba imvamisa yabo abazwani bebodwa manje lonke lolu zalo nje lolo oluncane kunami ingane zosisi bami nezobhuti bami akuzwana kuyinhlakanhlaka nje. Amukho umuntu omdala ngaphandle kwami mina ngedwa manje omdala nokhalayo uzokhala kumina. Maka gogo kulempande ngiyangeza sikhuluma nawe ukuthi kulempande yasekhaya ukhona wakuzama wena ngenxa yokuthi wasusele wedwa egcikeni. Yebo. Wenzani lapho ngifuna ukuzwa naleyo part le. Ngiyayizwa le yokuxakazeka ekhaya kodwa sengifuna ukuzwa le ukuthi yini le wayenza wena siqo. Engakwenza ngangithi ngizama ukulungisa ngibone ukuthi sekuyonakala. Ngahlehla nyova ngangabatshena labo ngoba inyanga ubaba engangimbona eduze nayo yayisekhona yona. Ngahlehla ngahamba nganyonyoba ngihamba ngakuyona ngafike ngahlala phansi ngayichazela ukuthi ekhambeni kwabazali akubanga kuhle. Akumanga kahle ekhaya nje kusho ukuthi nje angichaza ukuthi akulunganga lutho. Nabashadile nabenze njalo abashadayo babuyele ekhaya. Yathi lenyanga kufuna kube khona ofayo kulaba alandele liyampande. Alandele ubaba wami. Kusho ukuthi lo eyamkhomba inyanga yabiza umfana owayethi mkhulu. Ngathi mina angithandi ke ukuthi ahambe lo ngoba usenengoduso izingane ziwu3.
yathi kodwa inyanga-ke kuzoqhubeka, yathi nesizukulwane kusazoqhubeka nokubhede akulungi. Kwakufanele ubaba angibize engxenye ngoba kwakuvele kuyimbi nomdala. Yathi kwafuna ukuthi angibize engxenye, angitshele ukuthi angihlebele ukuthi makonakala ngosale ngenze njani. Manje akangihlebelanga lutho-ke, wangishiya ney'nkinga-ke. Kuyinkinga nje, inhlakanhlaka yinkinga nje. Mina sengingedwa-ke nje manje, ngisele ngedwa. Fanele bonke la bantu ngibahambele bonke, angisakwazi nokubaqoqa, inhlakanhlaka nje. Manje gogo, kahle kahle ngifuna ukuthola la endabeni yokuthi uyayithi inyanga kufuna kubulawe lo mfana wamviketha angabulawa. Yayifuna kwenzakaleni mabulawa? Wafuna uthwale ngaye noma wayezobulawela? Hayi ngichazelanga-ke inyanga. Yathi yona mangivuma nje nomfana afe ngizobona ushintsho nomehluko kule mpande. Kule mpande. Ngathi mina ayangithandi. Usenengoduso, uney'ngane eziwu-3. Mina nje ngoba nje ngiyinjena nje anginamandla, angithandi ukuthi afe. Ngebhadi-ke nalo nyanga seyishonile, ishone ino-100. Ayisekho. Yo, so ake sibuke umehluko la gogo ukuthi kule mpande naniphalaza la kuyona njalo ekuseni sakhula. Okuhambeni olukhulu. Okuhambeni olukhulu. Namanje njengoba bengasekho umehluko uyasho ukuthi ukhona, isasebenzi ngendlela. Ngesikhathi ubuza komama abanizalayo bathi yenzani, nisiza ngani? Ngoba ngifuna ukuthola lo part nani nalo ulwazi ukuthi yayinisiza ngani nini. Kwakuthiwa phela izosisiza, isize nenzalo yethu bangawusweli umsebenzi, banothe. Kodwa manje angiwuboni umnotho. Ekubeni sasivuka ngo-3 siyophalaza, kunokhambo olusendlini enkulu kwakuthiwa ikagogo, khona olapha esibayeni. Kwaphela nje kwahlakazeka kwaphela. Ngoba-ke inyanga engiyile kuyona, yathi inyanga kwafanele ubaba angilethe kuyona. Kube mina ngedwa engaziyo ukuthi kwenzekani makonakala. Manje akangihambisanga, kwasala-ke nje kunjalo-ke. Manje awunazi iy'nsolo zokuthi ubaba onizalayo wayethwele? Uma ukuthi kuney'mfihlo phele kanjalo, awucabangi ukuthi wayethwele? Kubonakala sengathi kwakuwumthwalo. Kubonakala sengathi kwakuyihona ngoba nezinkomo kwavele nje kwabheda amakhambi ubaba. Imfuyo yangabe isafana nakuqala. Kwafa iy'mbuzi, kwafa iy'nkomo, amagusha, kwasala nje iy'nkukhu zodwa ekhaya. Akuba khona lutho olunye, kodwa nje phela mina ngoba ngimdala ngasola ngabona ukuthi hhayi ukhona akufakiwe lapho. Ngaphela kwakuthiwa asingazibuzi ezinye izinto kubantu abadala sikhulu. Wawuye nje untshontshe ngehlo bese uthule. Ngamafuphi shuthi lento yayinisiza only if nisegcekeni, ngoba uyasho ukuthi nabendayo bahamba ababuye ngenxa yokuthi mase bengaphandle yashuka, kodwa uma bengaphakathi ngoba lento sebeyishiyile la ekhaya. Nogulayo emzini mebuye emzini kuthiwa hayi ake uphinde ekhaya, kudinga ukuthi wemuliswe, kudinga lokhu nalokhu. Amekwangena egcekeni nje ekhaya uqinga umuntu uyaphila. Bagcina abanye-ke noma kwakuthiwa akashiye izingane emzini bazilanda iy'ngane ngoba manje kuyabonakala ukuthi impilo yonke ila ekhaya. Angazi-ke babukele Black Life TV noma niyazazi iy'ndaba ey'njengalezi, kodwa-ke thina sakhula emakhaya siyayazi indaba efana nale ukuthi uzwe kuthiwa kuloya muzi kunento yakhona nje yenziwayo, eyisikompilo lakhona ukuthi abantu bakhona ukuze kwenzeke okuthile ey'ngane zami khona yikhula kwenziwa lokhu nalokhu nalokhu. Namhlanje ugogo usilethele isitori esithi asilamane naleso ukuthi naye wakhula kunento kanjalo, kodwa ingcabha lapha ukuthi lento yayisebenza kangcono uma ungaphakathi egcekeni. Make waphuma konke kuyaphela uphinde ubuye futhi, ayikho into ephumayo uma ungaphandle, i-survivor only ungaphakathi. Nalo kudaba longidida khona ukuthi ugogo waye enyangeni yayenza lento, yamtshela ukuthi ukhona womndeni ofuna abulawe kusetshenziswe igazi lakhe ukuze lento ibuyele emandleni. Okungaqondakali ukuthi-ke akanaso isiqiniseko kahle ugogo ukuthi ubaba wabo wayithole na noma cha. Angazi ukuthi wena mawulubuka lolu daba ulubona luya ngakuphi, ngoba mina ngisona isangoma ngikwazi ukubhula, angikwazi futhi ukuhlulela ngibuka ukuthi wayithole lo noma engathwele. Kodwa-ke sinineke kuwena sizwe ukuthi mhlawumbe wena ungaphawula uthini. Gogo, njengamanje eminyakeni onayo nabantwana bakho, unayinto ekhontrolwa wena ngendlela yakho. Usengayithatha into efana naleyo ezobaba uyibeka egcekeni uthi iy'ngane y'kholelwe kuyona, noma sekukhona okuhlukile khona okubukile wabona ukuthi lento ngeke ngikwazi mina ukuyisebenzisa kwi-generation yami? Hayi, ngeke ngiyithathe.
nginazo iy'ngane nginabazukulu ngeke ngiyithathe ngoba ngibone ukuhlakazeka kwethu ukuhamba kwababa kwacaca ukuthi le nto le umndeni iyawuhlakaza makuhamba ubaba. Nginazo impela iy'ngane nginabazukulu ngeke ngibanike ngoba ngibonile ukuthi musekuhamba umnikazi ayisebenzi kahle le mpande. Futhi umnikazi wakwahamba namandla ayo. Inemfihlwana nje futhi yazeke kona wonke umuntu sizokwazi ukuqhubeka isebenza. Ngeke ngiyithathe njengoba ngise ngiyingaka nje nginey'ngane zami nginabantwana angiyifisi ngoba ngibonile ukuthi la sisuka khona yonile ayihambanga kahle. Tobeda asibonge isikhathi sakho nokufika lelo sinabela ngalolu daba kuningi osikhulisa khona nesicabanga ukuthi siyakufunda siyakuthola kuwe njengomuntu osadlala idlavana oyibonile yonke lento yenzeka. Babule Black Life TV asibonga kakhulu sinconcozo ohlelweni-ke iy'mpande zama-Afrika. Sithemba ukuthi nawe isiqephu sakho sithokozele. Ake size ukuphawula lakho ukuthi kuthini. Igama lami uCase Chaka ngokaluqa. Seniyosala kahle. It's the Black Life TV.